Izangoma zezulu i-South African Weather Service sezikhiphe isexwayiso esisesigabeni sesibili sokuduma kwezulu okunamandla ezifundazweni Eastern Cape, Free State, North West kanye ne-Northern Cape. Izakhamuzi ezikulezi zifundazwe zingalindela umoya onamandla, isichotho kanye nemvula enkulu engabanga izikhukhula. Izangoma zezulu zithi abantu abasesifundazweni KwaZulu-Natal bangalindela imvula ezoqala kusihlwa nje. Kusenjalo izimo eziyingozi kakhulu zomlilo zilindeleke ezingxenyeni ezithile ze-Northern Cape. I-South African Weather Service ikhiphe amathuba amakhulu kakhulu-ke emvula ezingaphelezela ukuduma eningizimu yeGauteng kuyongena empumalanga yeFrestata, uyongena enkabeni yeKwaZulu-Natal naseduze kwentaba zoKhahlamba, kanti-ke osukwini-ke lakusasa ngokutsha kwenhlamvu yelanga, kanti-ke kwezinye indawo empumalanga endaweni ephakeme amathuba mangakhulu-ke ngokuphakathi ngoba ngalindeleke ukuthi-ke afinyelele lapha ku-60% uyongena ko-North West nasenkebeni yeFrestata abe mancane, kodwa-ke uma usungena e-Eastern Cape kanjalo nasengxenyeni-ke ogwini olulapha e-Western Cape singalindela ukuthi kube mkhemezelo okanye umkhizo nje ekhathini-ke zasekuseni. Kanti-ke kulezi ndawo esilindele khona amathuba amakhulu kakhulu emvula angafinyelela lapha ko-80%. I-South African Weather Service ikhiphe isixwayiso esilapha kwisigaba sesihlanu ikakhulukazi wemvula ezingaphelezela ukuduma ezingaba nomgozi. Umgozi-ke singakulindela kakhulu-ke osukwini lakusasa, ikakhulukazi-ke makutsheka inhlamvu yelanga, imvula ezinganamandla ezingaba nekhukhula, ukugcwala kwemfula namadama angame emgwaqeni. Sibe nokuqaphela kakhulu-ke eningizimu eGauteng ko-Johannesburg, uyongena ko-Vereeniging, ko-Orange Farm, uyongena-ke nalapha koQwaqwa, koPhuthaditjhaba, ko-Harrismith, siye siyongena ko-Standerton Bulf eMpumalanga, uyongena KwaZulu-Natal lapha emkhandlini yaseMajuba, ukuyongena lapha ko-Vryheid isigudla, siyongena-ke ikakhulukazi-ke engxenyeni esentshonalanga lapha koMnambithi, koBergville nakoMtshezi. Kwezinye indawo KwaZulu-Natal isixwayiso sisilapha kwisigaba sesibili-ke, ikakhulukazi ku-King Cetshwayo district, ukuyongena koMhlaba uyalingana.